last days, kuyinsuku manje zokugcina. uNkulunkulu ufuna ukuhamba nabantu abakhethile, God wants to walk with people who have made a choice. decisive people. Abakhethile And ngokweqiniso. this choice must be made Lokhu kukhetha kumele with kwenziwe a sober mind. ngenkqondo ehlubulukile. If you feel like you are swayed by situations, Mawuze ngathi ayike izimo ke ziyakususa zikushonisa le. sorry, Sorry mfowethu. kodwa isinqumo sithathwa manje. You make decisions now. Yeah. There are places you will never get to Kuneyindawo ongeke ufinyelele kuzo unless you make a choice. ngaphandle kokuthi wenze isinqumo. And today, Namhlanje I am here to announce to you that ngizile ukuzomemezela kuwe there is a better choice ukuthi kunokukhetha than okungcono all the choices you've been making. kuna zonke iy'nqumo obuzenza. The choice is God. Isinqumo uJesu. The choice is Jesus. Isinqumo uJesu uNkulunkulu. After Joshua presents the people of Israel Emva kokuthi uJoshua ebekele kubantwana with this bakwa-Israyeli choice, ngalokhu he kukhetha says, decide now who you will serve. uthi khetha manje ukuthi niyosebenzela But bani. as for me and my Uthi family, mina nomndeni wami we have made the choice. sesenzile isinqumo. We are serving the Lord. Sisebenzela uNkulunkulu. The people who make this choice Abantu abenze lezi are iy'nqumo people abantu who are going to still come to church abazoza ngisho enkonzweni even though they apply and they get no jobs. ngisho be-apply bengawutholi umsebenzi. These are people Abantu who are laba going to continue praying abazoqhubeka though nokukhuleka they have fasted many years noma sebefasta iminyaka and eminingi they don't get married. bengawushadi. uNkulunkulu uyakhethwa. You chose God. Elama Santa. It's the power of choice. Amandla okukhetha.